Ingichazile Sundowns izolo. Ribeiro ungichazile shem. Ungichazile. Yabona kushaya imagezi. Ayikho into engijabulela njengokubona imagezi ishayo. Le yathi ngiyayizonda. Into esayenziwa ukuchipezeze kuKhaling Black Label Cup. Ethethe uTabo Mokoena uyeza ngama long range awasave uchipezeze naqeda lale phansi. Alale phansi isikhathi side. Asave uchipezeze alale phansi. Asave alale phansi. Angazi wayelala phansi kawungakho uchipezeze ebukisa. Into esayenziwa amagezi khona lapha emagezi sikore igoli lesi-2 angazi uchipezeze angazi wathi inyawo linjani ingabona nje lapha sekumiwe uRina semele ibhola nangu uchipezeze waste isikhathi futhi into esayenziwa amagezi angeke ngiyikhohlwe angifuni ukuyibona ku top 8 angifuni ukuyibona yo ngizonda nalapha endlule khona.